ngokuthi into nawo sesesekudini ubone ngathi yathi ngazitholela umfundisi uSibuku. Hey wena ngiyangibona mina ngiyamesa ngisayithunyana. Awunanto ozoyithola lakini. Yona engihlezi nayo siyaduma. Wena manje ubona mina hey kulizak ngiyazak yebo. Hey uyangibona ukuthi ngi-rough ride. Into nayisesela phekudeni yayihalela. Naseyila. Njengamanje umshado nababona abantu bameshila ukuthi abantu njengoba bezela emshadweni bana 3 months bangakhulumisana. Bese kamalungu umuntu uthi ethemba nje ngifuna ngokwami. Themba ngithi nje ngifuna ngokwami. Wakho ande wathi uyigizoza ngedwa wathi ungacala ukubetha inwenye. Wenza koseze nalomfazi wakhe. Abakhulumisana. Basuke sekunda nje nabakhulumisana. Basuke sekunda njena bathulile bala emshadweni omhlelule ubona ngathi uyazi ukuthi nabayehlala pho uyazi ukuthi hey siyafanelana hey wena into solake sesekude nawe ake sivale ngicela ukwenza kanje ake sivale mfethu njengalokhu noNkulunkulu wanithethelela ngoKristu. Bazalwane bami umshado ukuze usurvive asithethelelane yiko konke asenze njani lo mama lo kungenzeka izinto ozithanda akakwazi ukuzipheka amthuki ngazo ngisala uthethelela lokho ukuthi akakwazi nangizothe ngani kunezinto emshadweni asingena sizazi zonke kumele wenze njani uthethelele ukuze impilo enze njani yephambili ngizocela kanje angazi ukuthi bakhona abaphethe amaringini. My selector ungabhahoza kancane nje. Okay, uthi nje njengoba balekile it's not a problem. Ngicela ukwenza soba thandikazi. Ngicela ukuthandaza. Okay, send right. Ngikhokile emnandi. Ngicela ukuthandaza abathandekayo. Yabona lamaring lawo. Ashinto enkulu kakhulu bathandekayo. Nangizoba bazali bami. Egogo noma ukwate kangakanani ningayenzi lento sema movie. Yokuphonsa indoda ngering sothi ukwatile. So yayibeka laphana sengiyikhipha ake sivale namehlo babo thwengcwele uNkulunkulu ethu namandla onke namaring namawashi ngiyathandaza uNkulunkulu wami oyingcwele ngegama lika Jesu Kristu seNazaretha wabusise uNkulunkulu ethu oyingcwele simelana nayo yonke inhlobo yemimoya egameni lika Jesu Kristu seNazaretha we pray amen. Sizwenza kanjena abathandekayo ngibhekeni sizwenza kanje ngizorelease ihlobo zethu mina ke ngiyazi njengomfundisi ukuthi ayikwazi ukwenzeka ukuthi size silobole lalela size silobole sifaka amathende bese ke kuba nomuntu othi ngingathanda ukubisa into le kesimali mali lalela futhi inhlobo njengale asibabuzi nokubabuza nina bathandekayo ngicela sisheleni abosisi wami nobhuti wami izandla sibathekisa ulaleleni bathandekayo mina ke angikwazi ukubuza ukuthi ukhona yini onenkinga ofunayo ukuthi lo mshado ujamise Jesma Laya zobathandekayo asidlana ngathi ungavela umntwana wesintu esizwa ngathi ungasondela langabe uthi wena uyajabisa usondela lalela njengoba kuba manje kuso asikwazi ukulobola uthuli ubona imoto ziyangena uthulile
kufakwa amatende kuthulile, siyafona kutext nomshado so uthulile, abantu bayathungisa uthulile. No jasimalo no yabuya just mudubuye ena kajonga usana uthula njalo ne uthula dot akaza mathuna nwabiza wala ukuthi mathuna wakuphi amama kama mathuna wala atiyini plantain uthule uziyokulala komaze plantain uziyokubambala le plantain uthule njalo uthule stand ungasondeli. Amen. Mlaleleni, mina ke bathandekayo angifuni ukukhulumela abantu. Ngizoqala ngicela ukuthi siqale asiqiniseke ngamabomu bakhothi wethu. Simuze ukuthi uzoyibamba kanjani lento. Nangizibathandekayo. Ngizoqala ngisondela nesofta na. Ibhekane. Izani lapha phambili mina ngize lapha. Ngizoqala usibusondela ngaphambili.